Inyoka iyakhuluma emanzini ngoba inyoka iyakhuluma emanzini ngoba inyoka iyakhuluma inyoka yethu. Sikubingelele mbukeli igama le-channel ikamave with Prince Bekumndeni kaZulu. Namuhla sithe asiphathe uMakhosi osemncane. Sikubingelele Makhosi mase uyayichaza igama lakho. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami ngosinakho kodwa abantu abaningi bangazi ngoMakhosi uNtsele. Lento uyisangoma noma uyinyanga? Ngesangoma. Akusibo umngoma ophambisana nomnyanga. Kuhlukene kuyenzeka umngoma uhambe kodwa. Ngisho kuwena, ngisho kuwe ngqo. Okay. Kumina behambisana nomnyanga. Uyinyanga futhi. Yeah. Uyawuphatha umuthi. Yeah. Khona ukubulala umuntu. Lokho phela ngeke sikusho phambi kwabantu. Uhambile wawuthwasa noma uvele wayisangoma nje? Ngahamba wayothwasa. Wathwasa isikhathi esinganani? 12 months nyaka wonke. Uvumelekile nokusho igama likaGobela noma uvumelekile? Mvumelekile ukulisha igama lakaGobela ngoba akafihliwe. Kodwa ungayikhipha inamba yakhe la ukuthi abanye abantu mabefuna ukuthwasa bemfonela. Sengiyasho ukuthi mangifuna ukuthwasa ngafona nami ngithi ngifuna ukuthwasa. Cha. Kanti uthwasa wenza njani vele? Ukuthwasa komunye uyafika ezohlola etshela ukuthi cha umuntu kanje onabantu abadala isigcino sakho uzophelela ukuthi ezothwasa. Kusuke sekuyidlozi lakhe ukuthi liyamthanda lo muntu azohlula kuyena. Omunye ayifikela nje nengazi ukuthi ufike kanjani. Wena wafika kanjani? Uyakwazi nohambo lakho uyothwasa? Angifuna ukuqamba amanga. Angilazi. Because ngapha kuma sengikhona nje. Awukhumbuli nangokuthi kwagcina kwenzeke ekhaya? Ngaphambi kokuthi uphaphamule lapha na ukukhumbula nokwagcina kwenzeke ekhaya kini? Ekhaya singbo. Ngangiyolanda imbuzi ya. Awubuye weluse kanti? Ngangelusa ekhaya ngingakayi kuyothwasa. Emva kokuba usubuye kuyothwasa uselusini? Cha, ngayikho. Wawuphuma ukuyolanda izimbuzi? Ya, ngagcina lapho. Okukhumbulayo yilokho kuphela. Okukhumulayo. Okunye waphaphama Okunye ngaphaphama sesangoyana. Wawusulapha esangoyane usukhona manje uphaphama khona nje uthi mawuvula amehlo usuvula sekukhona abantu noma sekunjani? Ngathi mangivula amehlo oqala amehlo aqala ngavuleka ngizwa nje amazwi abantu ngiyawezwa ukuthi siyabona amazwi lawa abantu angiwazi kodwa ke mangivula amehlo ngibona nangumama uhleli nosisa bawu2 okusisa osisa omakoti bakhona lapha engangithwasela khona. Umama okuzalayo noma uGobela simbiza uGobela onithi uma wena? Manje wena usunomama wesibili, umuphi uma wakho angempela omkhulu manje lo okuzalayo noma uGobela? uGobela. Lo usebemphucile shuthi? Ya, selandela ngamama. Manje abantu uyakwazi kwelapha nje manje? Ya. Lapha nifunda ukuhlola noma ukuhlola into wafika uyazi noma kwenzakalani? Ngothini? Ukubonela umuntu kwakuyisekuyinto osukuyazi kodwa uyitshela ukuthi no ucabanga uhlangana. Yeah. Into efika kunaye ongayithathi serious. Yeah. Bagcina sebekuthweni ukuthi makwenzeka into kanje kusuke kuyikhona ukuhlolela umuntu lokho benikeza igobongo lokuthi
kukhuphuke kukhona ukuhlola Oh, yonke leli into nkathi sigcine liphela. isiphelele yonke. Ya. Hhayi ukuthi wena ufika lapha ufundiswe khona ukuhlola. No. Kusuke Basuke sebekukhuphulela bona ukuthi yonke into oyihlola iphelele. kodwa kusuke kuyinto yakho yona. Kusuke kuyinto nje yami. Akukho izinto ezinye ey'kwaziyo ukuthi umuntu enziwe ukuthi ekwazi ukuhlola mhlawumbe ezenziwayo umkhoshosho shortcut. Awukho. Oh, wena nje umuntu wena uyakwazi nokuhlola. Ngizwa abantu bethi ngiyakwazi ukuhlola. Khona busafuna ukusho? Cha. Ngesingawo wena uthini? Angazi. Abantu bona basebesho bethi cha uyakwazi ukuhlola loya muntu loyani. Kodwa yena mase efikile umuntu ungamhlolela. Yebo ngamhlolela masefini. Shuthi singababiza nabantu ukuthi cha bafowethu wozani iy'nkumbi zenu nonke umhlaba wonke jikelele ukuthi nizohlola lapha nizolashwa. Abazohlola nabazolashwa singabasho manje ukuthi abeze. Cha ngeke sibabize phela umuntu kuzoya ngokuthi isithunywa sakhe nomoya wakhe uyavumelana ukuthi uze kimi. Uma engathandi uye. Uyabanika inamba yakho wena noma khona inamba obanikeza yona. Shuthi abantu uthi bengeza abantu. No, umuntu kuzoya ngesithunywa sakhe nomoya wakhe uthi uyafuna ukuthi uze kimi. Ngeke ngize ngimuphoqe umuntu awumphoqi. Kodwa-ke othi ufuna inamba yakho akunankinga nokunikeza umuntu. Anginankinga. Oh, ungayisho. Yeah. Isicelo sibizele yona. 067 067 608 608 00 00 40. Isicelo iphinde futhi. 067 067 608 608 00 00 40. 40. Yeah. Ayikho nenye inamba. Ikhona enye le eyamakhosi, ikhona neka-WhatsApp. La WhatsApp khona ungasinika yona. 072 072 81 81 200 200 20. Sicelo siphindele. 072 81 200 20. Oh, phambi sithi uba umakhosi ubani ke? uNtsele. Umakhosi uNtsele. Manje awusho ungenwe yikhehla noma yisalukazi? Ikhehla la kaNtsele. Oh, shuthi abantu mabethi beze kuwe umuntu ufuneke esuke mangabe nje ngiyisukela mhlambe eMnambithi kufuneka ngithi ngisuke ngibheke phi ke? Basuke uthi ubheke olundi kwagqikazi. Oh, mase kagqikazi ke useyobeke eseyothola ama direction kuwena. Bese wathola ama-direction. Ukufona sigcina ngobani ukufona efonini yakho? Siyagcina ngo-8. Ebusuku. Yeah. Ngafika nebusuku khona ngo-12. Ngafika ngo-12 mangabe ngizohlola. Mawukuthi isimo siyaphoqa. Bayafika ukuthi manje inkinga kwesinye isikhathi bayafika abanye abantu uthola umuntu uyafika ebusuku kanti akafikile ngokuthi uzohlola sevele ngey'njongo zakhe-ke ey'bheke eceleni. Mhlambe njengani? Omunye kuyenzeka uthole umuntu uthi uzohlola wena utshela ukuthi uzohlola kanti usethunyelwe uthi hhayi akaqede nawe. Ezokudubula mhlambe. Bayakwazi umuntu engene esigodlweni sakhe ephose imithi mhlambe nayo mase ushayeka phansi mhlambe uphupha. Yeah, kuyenzeka. Isigodlo sakhe asiqinile kanti. Siqinile isigodlo but imithi ayimbi kandawonye. Oh, ayimbi kandawonye kodwa nje uthakuza abantu abangakanani ngoba phela ubukeka usemncane nje isikole sona usifundile. Yeah, ngisifundile ngiqedile nginama results nje manje. Kade ufunda ugrade ba? Kade ngifunda grade 12 eNtabasonto. Hayibo kanjani uthwase kanjani futhi musukudlala ngathi Makhosi. Ngithi wena uthwasa unyaka kodwa uke wahlala unyaka kodwa ungafundi. Cha. Kanti kwenzeke kanjani? Bengifunda ugrade 11 ngiqala ukuyothwasa. Yebo. Ngo-term 3. Ngaqhubeka nesikole ngathwasa. Uhlala usuke ekhaya kini usuke ekhaya kini esikoleni uphinde usuke esikoleni uye la uthwasa khona. Yebo, ngisala ngithwasa khona ngesikoleni. Kusuka kwami esikoleni ngiyena ngiqhubeke. Oh, bungasayi ekhaya kini. No, ekhaya nje. Bekuvumelekile ukuthi bezokubona abantu. Yeah, bekuvumelekile ukuthi abasekhaya bezongibona nabangani engibajwayele. Manje umuntu mangabe wakene ezokubona kuze kuqinisekise ngempela ukuthi ngempela lento yokuhlola ikhona noma khona into oyibonayo kwenziwa kanjani. So, maye kuvakashele nje umuntu ukuze ebone phela ngoba khona ukuthi umuntu uyathwasa kanti kudlalwa ngabantu ukuze siqiniseke ukuthi umuntu uqinisekwa ngani ke maye ezokubona ukuthi cha ngempela uyathwasa. Okay, abantu mabefika bezokubona
umuntu kumele afike na something azoyifihla. Or ifihlo. Ya ifihlo. Yebo. Ayifihle then wena-ke kuzomele ukuthi uyibhule leyo nto. Ngayishiyani ngaphandle mangabe ngingena ngoba phela kunindlu ungena uzobonelwa kuyona. Ungayishiya ngaphandle. Kwawena ungafiki ungashongo ukuthi uyifihle kwawena. Kuthiwa ngibhule wena uqobo. Ubhule mina uqobo ngithi mangithiwa ngizile uma usuyasho ukuthi mina i-visit. Yebo ngisho ukuthi usibanibani ugqoke kanje kanje owakho wasekhaya umngane kanjalo. Yini abantu abathanda ukukufihla ebebethanda ukukufihlela yona nkathi usesesigodlweni? Imali. Oh manje leyo mali mawuyitholile uyabe sibuyela kumnikazi. No. Ikube isisho naphi? Ibuye iza kumina. Kube yakho. Ya, ngibeke. Ngisebenzise nje mangifuna ukuthenga izinto ezibalulekile ezishodayo zami. Ehambelana nalo idlozi. Awuyithengelini mhlawumbe mawuyifuna uyithengela ama-snacks noma amagwinya. Isikhathi ama-snacks singekho. Usuke usutshontsha nje masuthumela ukuthi cha ngithengela ama-snacks phela kuyavuka ukuthi uyingane usayidlela ama-snacks nama-chips. So yeah. Manje uMakhosi uyaphuza utshwala. Yeah. Uyimpozi. Kodwa phela ngakhethela uhlobo lotshwala. Ukhethelwa into engeneli. Yebo, ukuthi mina ngiphuze uhlobo lotshwala. Kuyimpoqo noma mhlambe nje kuney'khathi ey'thize. Kuney'khathi ey'thize kusiyimpoqo. Kuyenzeka nuzuphalela mhlawumbe awomi. Kuyenzeka phela. Mhlambe nje ukuthi usuke uhambe uyoyihlalela ethaveni nje. Hayi ngiyohlala ethaveni. Uphuzela kuphi kanti? Esigodlweni. Yeah. Awukuyenzeka uphuzele ngaphandle kwasesigodlweni. No. Ukuthi uhlole phambilini wake wahlola ungakayi ngisho uyothwasa. Kodwa esikoleni kwakwenzeka ukuthi ngibonele into yengane umfundi engifunda naye. Mangibona ukuthi iyangihlula ngivele ngitshele uthisha straight. Kusuke sekuthisha ukuthi uyamtshela noma ngamtsheli. Uyelapha yini ngamanzi wena? Yeah. Manzi. Kumixile manzi umuthi. Yabo. Kuningi onakho. Isikole manje-ke ngoba usulokhu ngoba usuqedile-ke shuthi sekuphelile ngoba phela unaso nesigodlo ekhaya. Yeah, sikhona. Isigodlo sakho. Sami. Manje-ke ngoba-ke uthi ulinda ama-result ka-grade 12-ke shuthi mawuqede mawuthola ama-result akho-ke seku-right-ke sekwanele ngoba vese usunesigodlo wena. Kuzoya ngokuthi idlozi liyathanda ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Mangithanda ngizoqhubeka ngifunde nge-tertiary level kodwa mangingafundi futhi ngihlale ekhaya. Ngokwakho wena ubufisana? Ngokwami bengifuna ukufisa ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Ufuna ukuba yini mhlawumbe? Ngifuna ukuba yi-nurse or ngibe i-chartered accountant. Lento ye-nursing ngoba phela inabantu abagulayo laphana uzobe usubelapha ngobungoma noma kuney'thunzi amathunzi abantu ayinabo nobungozi ukuthi into ephathelene nabadala bakho uma siyaphazamiseka. No, ayinabo ubungozi. Or ngoba isebenza. Or ngoba vele usebenza ngoba usebenza ngabantu. Awekho nama-challenges mangabe ufunda uphinde uthwase njengokuthi uyithole esikoleni usuwezela kwenzeka izinto mhlambe uthola ukuthi ngoba phela lapha nibuye nivuke ngo-6 ngo-4 ngobani awekho nama-challenges lento yokufunda uphinde uqhubeke uthwase. Maningi kakhulu. Ungasichazisela nje. Okokuqala sivuka ekuseni like ngo-10 to 3 kanje siyavuka. Uthole esikoleni ngine-class lapha 6. Kumele ngivuke ngenze yonke into okumele ngenze lapha kuqala ngaphambi kokuba ngiye esikoleni. Yebo. Yeah, uthole ukuthi uyafika esikoleni ekuseni uyozela. Uthisha usamuzwa sometimes uzozela uvele ubone ukuthi yabona usiyadecide ukuthi ngiyalala la kule class noma ngiyaqhubeka ngiyamlalela. Kuyafana ukuthi uyaqhubeka uyamlalela usamuzwa nothisha uyayicabangela nje uyozela. Ngoba sekuningi bengabe kusa-concentrate-eka kahle nasesikoleni kodwa-ke. Kodwa siyabonga. Ngokuchazelwa kwakho ngoba phela uyachazelwa umuntu ongenile ukuthi kanjani owakho uyahambisana nendaba yesikole wayenjani yena ngokufunda. Uney'khathi-ke loyo. Ngesinye isikhathi hhayi uyathanda ukufunda. Wayengasafuni futhi kubonakala ukuthi izandla zizoshayika eklasini ngivale incwadi ngivele ngiyithule. Othisha benza njani ngalowo mzuzu noma bese be-understand i-situation yakho? Okokuqala bengayi-understand babe-confuse-ekile. So bangibuza-ke ngabachazela-ke bagcine be-understand so basuka ukuthi okay la asafuni ukufunda njengamanje siqhubeke nabanye.
Manje wena isangoma lesisihamba ngeinyawo noma mhlambe siyagqoka icathulo. ngifake icathulo. Lapho ubuthwasa khona bekuvumelekile yini? Ya, ngivumelekile ngoba bengafuni sihambe ngenyawo. Kodwa ngokwentwaso khona icathulo ngokwenu nje beningahambi ngenyawo lapha. Lutho besingahamba ngenyawo. Umuntu uyihambela ngenyawo ngoba ethanda. Ngiyethanda. Azikushisi ngizwa abanye bethi ziyabashisa. Lutho. Oh, shuthu ungaphinda mhlambe inamba yakho. Uthe konje abantu awubamemi kodwa maye lidinga usizo engafonela enambeni yakho. Sicela ungiyisho inamba yakho. 067 067 608 00 40. Cela usiphindele. 067 608 00 40. Ya, mase kuba ika-WhatsApp. Cela usihlole yona. 072 81 200 20. Nawe ekuthwaseni kwakho awusuyeni wena ugobela ngokwakho. Njengamanje sengugobela lokho sengiqedile ukuthwasa. Sengisho ukuthwasa kwakho nawe ungaba ngisingakutholani usunamathwasa akho mhlamba. Ya, mawukuthi idlozi lami ladalela ukuthi lithwasise. Abakuchazelanga lapha no ukhona ukuthi wena uzokwazi ukuthwasisa abantu. No, abangichazelanga. Basitshela ukuthi amadlozi abantu ahlukene. Ngenzeka ukuthi uyathwasa uthothi idlozi lakho alithwaseli khona ukuthi lithwasise. Lithwasela ukulapha abantu. Uthothi nakhona lilapha abantu line certain age. Abantu kumele balaphe. Uthothi lidila nezingane kuphela noma lidile nabantu abadala kuphela. Akunankinga nokuthi ukushada, unankinga nokushada. No. Kuvumelekile ushada. Ya, mawukuthi liyathanda ukuthi ushade. Manje liyaphoqa mhlawumbe ushade nesinye isangoma. Akufoni. Oh, umuntu mhlawumbe ngafona le number le mangithi nami mhlawumbe ngiyifunela uthanda yikho ninkinga. Awulutho. Mangifona kanjalo shuthi uzongiblock. Hayi, ngizokubloka. Oh, akusiyo le number yomsebenzi le. Yeah, we only talk business. Akukho onyobo ofisa ukudlulisa nje mhlawumbe emphakathini okumlayezo othize ngoba sesibona phela bonke abantu manje bayathwasa kwenzeka imkhutshana lokho. Akukho wena ubuthanda ukudlulisa ngaphambi kokuba sivale. Yeah, engabusho ukuthi ababe awe ziningi izangoma ezifake la ngaphandle. Yebo. Ezenza izinto uyitshela ukuthi uzosizakala kanti sifuna imali kuphela. So, uyawe ukuthi ngaphandle khona abantu abaningi abasasithembi vele kodwa because sesibaningi kakhulu. Abanye abekho emthethweni. Umuntu usengathwasanga usezenzela ngoba esefuna imali. Awubini kanti isangoma uma ungathwasanga? Kuyenzeka uthwase ngamaphupho. Oh, kuyenzeka. Ekugcineni kumele uveze khona ufakazi ovezayo emphakathini ukuthi okay lo ubethwasa ngamaphupho. Ekugcineni kufuneka isilwane esithile sokuthi ubonge madlozi wamukele ubonge idlozi. Imithi le isebenzayo le usebenza ngemithi elula noma enzima noma wonke umuthi uyafana kwena. Iyafana kwena. Kuyenzeka nemithi uyiboniswe noma uhamba nawo ubuza emakhemisi nakochitha. Kuyenzeka Kuyenzeka ubonisa umuthi. Uthi bakutshela igama lomuthi uthi ngathi nokuthi uzoqala ngapha. Kodwa kuyenzeka umuthi uthini. hayi uhamba ubuza lapha nokuthi hayi umuntu othize kulashwa kanjani. La intwasa khona banichazela yonke into noma enye into uyichazelwa yidlozi lakho. Enye uyichazelwa yidlozi lakho. Uthisha kanti ubani phakathi kwenu omkhulu uthisha omkhulu phakathi kwenu nogobela ubani ochazela omunye phakathi kwakho nogobela ubani kufanele phuphi idlozi lakho ngoba sometimes kuyenzeka lingacela legobela wakho utshela yena gobela shuthu ugobela mawumchazela ngalento kufuneke eze ukuthi uphupheni akunasidinga ukuthi naye mhlambe eze yiphuphi abanawo umono ogobela uhlukile ke abanye banawo umona kodwa phela ke bebengavezi ngokwazi kwakho umuntu engakuphuca into oyiphiwe mhlambe eyithathe kube yakhe ayithathe kube yakhe wena usale umphuphi usale nje unje ufike ekhaya umuntu ovulayo then the next minute futhi sekhathi benzele ukuthi abantu bebone ukuthi uyithwala azikho neimpande zokugwema leyo nto zikhona nawe kodwa usemusha phela edlozini okunyakwa akakwazi injani imali lapha injani imali kulomsebenzi wenu ngibona abantu behamba ngeimoto khona ke imali yiyo lento efaka abantu
Ikhona nje ungasipha nje nawe. Hawu. Eyakho noma eyedlozi. Edlozi phela singasiye yami. Yiko ngoba phela singabantu ke phela-ke izinto zasemhlabeni ziyathandeka. Oh, hawu siyabonga kakhulu-ke, sibonge kakhulu uMakhosi uNtsele. Siyabonga ukuthi usinikele lithuba sikhulume nawe. Abantu besazofona-ke, hhayi-ke bezoshela, bezofuna usizo ngoba phela manje uphathani ishoba, uphathani ishoba insimbi. Ishoba nensimbi. Ya. Oh ya. Ungangihlolela ni khona manje? Hawu. Angithi kusegazini ukuhlola kwena. Ya, kusegazini. Ungangihlolela ni? Ya, ngakuhlolela kodwa phela. Khona manje nje khona sila. Noma ufune size siye esigodlweni. Ngifuna ukusize esigodlweni ku-unprofessional. Ngihlolela umuntu noma. Uyakwazi nabantu kubahlolela efonini befaka imali mhlawumbe. Manje ngisafika ngazi noma ngiyakwazi noma ngiyakwazi. Hawu siyabonga kakhulu uMakhosi uNtsele, siyabonga ukuthi usiphelele ithuba sikhulume nawe. Siyabonga. Siyabonga kakhulu.